bakhonza bahle yayibingelela uHamani yasezulwini sesidlile akwesupha ke ekhaya uyadla noma kangakanani kodwa usuthi sesidlileke usiphakelile umshumayeli manje lokho abekunika uNkulunkulu kodwa ngiyafisa ukubeka okubili okuthathu njengobesho ngoba impilo yala ekhaya ukudla ukudla kwasezulwini akusibona ukudla lokho ebesikudla lapha kuphela okuningi okuyikona okusikhuluphathisayo nokuphilisayo ukudla kwasezulwini amen ukudla kwasezulwini ke izinto ezifana nezeluleko izeluleko ke thina abantu abamnyama yona into ebesiphila ngayo ngizocela ukuvula inhliziyo nokuvula ingqondo cha ngizothatha isikhathi vele sesihambile cabanga ukuthi passport manje nazi ngisho kahle National Betty ngicela ivesi elilodwa nje u-77 ivesi yokuqala ngicela ukuvula inhliziyo sanguna zihluku zethu ukusebenzisa khona kuzophila abantu abahamba bengaphilile amen kodwa ke angizongena kule ndaba umshumayeli akasekhulumeke ukhulume ngayo kakhulu ekseni manje ukhuluma ngayo kakhulu kodwa into engifikelayo nje ngoba bengasayitshela ukuthi uzothi angiphake ngiyazi ke kujwayelekile ukuthi umuntu engajwayele ukuhamba ufike kuleyo ndawo bese nedebona bese inikwe izitsha kuthiwa kaphake ngifisa ukululeka kakhulu inhlisuthi njengoba semaholidini noma ke singemaholidini ukhona impilo efika kakhulu abantu besilisa ukuthi uma bexabene bese bebulalana ukufa okukhulu lokho ukubuhlungu zindlalifa zezulu ukuthi mawucabene nomuntu ukusumbulala akusizi ukuthi ukubulala kulona ikhambi noba singacabana kanjani mawungulele nje akuyona isolution leyo udala inkinga edlula le kade sina kucabene nawe ngoba ngesikhathi ungulele ngingedwa kuzofika u20 ozobuza kuwe ukuthi ungulalile inkinga leyo khona usezokwazi ukuchazela usuzoza kuphuthuma ijwani leli ngazukusiza futhi asekho ithuba lokuthi ubachazele ukuthi besifana ukubhila ngoba sekufile umuntu beke wafa azi ukuthi olandela lokho kufa wena umdubula nentambo eyodwa imbili eyintathu bese kufika abaphethe ibhamu eziwu20 ongeke ubenzele utho ngesakho ubaleka uzofisa ukusilahla ngoba ususibona ukuthi asizukusiza lutho ngakho ke bafowethu ukuxabana ngeke usigweme ngoba ngisho nengane yakho uyaxabana nayo ngisho nengane yakho imbala uyaxabana nayo kodwa uyilungisa ingabane benibanga nengane yakho ukuyibulala
kodwa into kufanele uyilungise ukuthi nibonisane ukuthi nibangeni bese niyidlulisa leyo. Amen. Ngoye ngixoxeleke ngabathi mabexabene nomuntu besibulala ukusuzibuza usuwedwa ukuthi ikhambi kwaba yini lo ndawo. Ngiye ekhaya akubona kokuningi kodwa ngixoxe ngalokho kwayizolo. Ngiye ekhaya mina ngisohambweni baba. Wase uvela ukuthi ubaba uyosakhela umuntu uyathina esipesisha ngo-April. Kwadingeka-ke ngihambe ngiye ekhaya ngiyolekelela abakhaya ngibakhuthaze ngenze yonke into. Ngase ngiyehle ngiye ekhaya ngo-Agasti mangaphosisi. Isontweni lokuqala ngifikile ngafika ngomsombuluko uthe ngoLwesihlanu ngeSabatha ntambama. Wase ngingena ucingo ngixoxelwa ingane yami iseBrithani iyasebenza. Sithi awubaba naku sekuvela impimbi sekugwazwe indodana ka-anti. Kanti bakho ubani sibanibani? Nansi leli lapha phansi ethaveni. Kwazimile phansi sinanga amaphoyisa azobhalisa isitatimende. Yabona uyigwaza lo baxabene kodwa buka inkinga yesizodabeni lokuxabana kwasethaveni. Wathathwa lwahamba lwangena ucingo luza kumina zangena iy'ncingo zasakazeka ngokufa komuntu zingena iy'ncingo yisakazeke. Qala ukuthi nibangeni usubona inkinga esizokwenzeka emva kwalokho. Lwasuka ucingo lwashuda egoli kumfowabo kamufi. Khona lapho nje leso sikhathi sasebusuku o-6 uyathathwa uyiswa emakhazeni seziyasakazeka n'iy'ncingo zinika isifo. Loya wasegoli wasethatha i-BM wayibeka phansi wabeka lokho kuthiwa ispeed yini cruise yini lokhu kubeka ispeed one way. Wathatha i-BM wayibeka phansi. Ufika wasegoli-ke uDoza wambiza waze umfikisa ekhaya. Uphuthuma wena ucabene nomfowethu osumbulala. Wesefika wathi ubani obehamba nosibanibani? Wathi nangu. Uyazi kuba mbulale uyamazi umbulale uyazi kuba ngene emotweni. Wangena emotweni kwathiwa cruiser. Cabanga-ke wena umbulele ukuthi moyikala le nto ingaphiwa leyo umbulalele yona. Mkwazele esifundane manje. Ey'ndaweni ezimbi emashongo osiyaye ukuphefumula. Wasefika kubo kwangqongqoza nangey'nyawo nangezandla. Sarikazi vuka sahlala ngezinqa. Muphi hayi usibanibani sendaweni ethize. Ngeke sisamfihla ngendlela abangena ngayo abantu bengene bedila iy'ndonga. Khathi ngamaselula sishabe emehlweni senze yonke into. Uyabona ukuthi nami ngifa ngifela umuntu obulele. Basuka lapho kwathi usendaweni ethize bashona khona. Bathe befika babengqongqoza ngey'nyawo nangezandla. Babemfica nangu bambamba ngamasosha. Bambamba ngebhande hayi ake uzositshela ukuthi umbulele kanjani bamfaka emotweni. Mabemfaka emotweni uyazibonela-ke nawe ukuthi litheni uyihashe lapho. Ekade nikubangile sekusile manje. Suyakubona ukuthi kunani manje likubanga kunalokho okwenziwe kuwe. Kade nicabene ubengakubambi ngamasosha. Niba ngubhiya nje mhlawumbe uphuze kakhulu noma kwenzekile ngazi. Bamthatha bamhambisa. Bathe befika mangizwa-ke ngangingekho kuthiwa bamfaka kukamufi. Kwathiwa uye lo wakhalelwa wasizwa sonke isililo sikamufi. Base bemthatha-ke sebethi asambe nosokwenza le nto yenziweni. Ngabona-ke yena okwakhe sekubuhlungu kakhulu kufanele ufa yena eseqhame waqeda kungasekho esiswini. Nasesiswini isuke sekuphume konke okungasekuphume ngoba uvalo lokufa ulubona luza kancane luze lizongena kuye. Bahamba bamenza ebonela bamenza khona. Kwaphela kanjani. Awubuzeke ukuthi ubani one kakhulu kulabantu. Wena mufi wesibili. Bungafanele ukubulala, kufanele sikhulume ngalento esiyibangile kuphela. Ngiyamvuma osuke pheli event angisho ukuthi ufanele enze njalo kodwa ngiyamvuma osuke pheli event ukuthi mase efile lo nawe lo mlandela. Ngoba hlezi umbulala nje uzodluze kumina ngoba zange sikhulume lutho ukuthi nibangeke. Ngakho ke hlalisa ukuthi
inhlalisuthi hayi ukuthi iNazaretha nongelona iNazaretha uyinhlalisuthi uma simhlonipha ngokumbiza kwasezulwini. Amen. Ngakho nina besilisa uyekeni ukuthi uma unesibhamu ubusutshela ukuthi isibhamu sokubulala omunye umuntu. Yebo siyesiza uhulumeni emenikhohlisa ethi isibhamu sokuvikela ngikhumbula ukuthi ukholo sakhe wabeka inayini inhlamvu yafika khala kunayini. Ebona ukuthi iyavika inayini. Angikhumbula ukuthi ukholo sakhe wakwenza lokho. Amaphoyisa afaka ngaka nje afasise enkulwini efezise esandleni. Akazi isibhamu uthi uma ubona unakubulawa ubusuthi nathi mina inyambothi ivike ngayo engishayakele. Isibhamu nje sokubulala total. Ma uphethe isibhamu nje uphethe umulala. Ngakho akuyona into okufanele uyikhonze ngoba ngesikhathi umbulele nje vele uzofa nawe. Wena uzombulala siso babili kodwa bazofika bazobe bewu-20 ngabenze lutho. Omunye wagwazi omunye kulaba bebhola. Yabona abantu bebhola banenkinga lihle lona ngoba liyasapota mina angikwazi ukusapota ngoba angizange ngize ngikhathele nje othulile. Ukufaka nje ibhola ey'ntini ey'mbili lezi ezisothulile yabona amandvule enithunga nje niyingane bese nithi-ke kola-ke kola ushaye nangenzwana ngizange ngikwenze lo. Angikwazi nje ukubona ibhola ey'ntini ey'mbili. Labo-ke banenkinga ngoba uthi emefiti exabana nomunye bese befuna ukulwa. Ukulwa kuyafundelwa maNazaretha. Angani noma niyakwazi lokho noma nazi ukuthi ufundela u-standard 10 kuphela. Ukulwa kuyafundelwa akuyona into ongaveli ulweni. Ukulwa akulona i-hour, ukulwa i-minute sekuphelile. Manje nje ngoba ningakwazi ukulwa nje yingakho nikhonzile imazo ngoba ukwazi ukulwa kugula futhi ukulwa kumnandi isport kuphela. Kumnandi nje kakhulu kabi ukulwa abanye uma uthi angilwe nje la. Hawu ngafuna ngihlale yonke ngibukisiwe la. Ngoba kumnandi akuyona inkinga kufana nawe nje uma ngithi idlala ibhola ungadlala kalula kabi lapho ngoba into yazini. Futhi into engakhathazeki ngayo kuba yinhlungu. Nofuna ukulwa kokufundela ukulwa umuntu akalula phawu akulona nje ihlazo engafuna kuwe bonke abantu kube mnandi. Manje nina nibulalana nje ngoba nizange nifune ukulwa. Nikhonza ibhamu nje ngoba ukwazi ukulwa. Wathatha umbese sebayaxabana nebhola ngathi begijima ngiyabona bayakhashelana noma benzana khona indlela abadlasana ngayo kabi uma wenza umbona ukuthi uyashiya ngejubane umshaye wena nangothi ufindawe base bexabana bathe base bephuma wathatha umbese lo wamgwaza kwazela ukuthi umshiye ngejubane babe bangena ebholeni kodwa wamgwaza leyo wamgwaza wawushiya kuyena bese baphansi usiyabale kusebenzisa ispoti sakhe phela. Base bethi lapho namanga mina ngugolkipa ngigijima kakhulu kunawe. Wathi lo munye ungeke mina ngizokushiya wena golkipa mina ngiyistriker. Awu bamxoxa bakafica umbese bodonsile kuya bamthatha lo bamphuthumisele ekliniki lo waxoshwa-ke manje sekusebenziswa balela basebenza bamfika phela nabebhola bayaficana. Bamfika bafika bamgwaza waze wafa yena bamxoxa bamfaka amanxeba amaningi wafa. Loya okwazi umhlelo lodwa ubembulele naye kuba bamlalela emlelanga bebengekho eduze kodwa usindile lokwazi eqala wafa lo uhamba isibili. Uma ubheka ubani onephutha okwazi eqala. Ngakho bafowethu msana ukukhonza ukuthi manicabene ngoba ucabana ngeke sikulamule ngeke sigweme ngisho umkakho umlobolile niyacabana ngisho ingane zakho niyacabana ngisho umntana yakho ngisho umfowenu niyacabana. Kodwa kusuke ngathi ukubulala naye. Suke ukuthi asilungisele inkinga esiyibangile ngoba phakathi kwethu khona nephutha. Asilungise lapho sidlule. Hayi ukuthi sibulalana. Siye emakhaya nje niyobulalana nobulalana into eniyibanga ngomlomo nje. Bese nodonsa imvamo nalo edonsa isivamo mbulana. Manga sihlale phansi sikhulume phakathi kwenu nobabili khona nephutha. Elingadingi kodwa ukuthi ibulawe. Bese mbulana ndale enkulu inkinga. Msana ukhonza ukulalana ngoba vele ukulwa nikwazi kuyekeni. Ukulwa kuyafundelwa ngeke uvele utholwa nomuntu ungazange ukufundela ukulwa kunjengo-standard 10 ngeke uyokhuluma isingisi ungazange ukufundela. Manje nina njabu uyokwenza into owazi kahle ukuthi awukazi uzungene elindini kodwa ubusufuna ukuya lapha emgwaqweni. Ngisho isibhakela lesubusifika usithi kuyafundelwa akuzibona ukuthi ngoba naku uyabona kuyafundelwa ubusuthi kuzobalula kuyafundeka kwabona.
Ngisanikhonza ke bafowethu into engingayazi nikhonza ukubulalana okungenasidingo ngoba ukubulalana kufundelwa kuyinto elula siye emakhaya nje emahodini siyokwenza khona siyophuza lapha senza ama-tavern siyobulalana lento engenasidingo. Amen. Ngitheka ngizungele le ndaba kaMajiya ibaluleke kakhulu kodwa kuyangifikela nje kulo ndawana ngoba ilona sihlazo esiya kulona nje ngokukhisimuzi nje siyobulalana. Ihostela linjena nje hayi ukuthi suke kubangwe izinto eziphathekayo kusuke kubangwe into encane nje lesingakhuluma ngayo kungafi muntu kodwa ngoba isibhamu sihlale esandleni kuyabulawana bakhonza basha ayikho into esingayikhuluma ngaphandle kokweluleka sikululeke sikwakhe mawusiwakhiwe ebese uyazuza angizungena ke kulolu hlangothi ngoba isikhathi asikho uma ngingena kulolu hlangothi lwaselwesibhude isikhathi siyeluleka kanti vele sesiphelile kodwa into engayisho nje umuntu akazimisele ngokusebenzisa unembeza uyakwazi ukutshela uma wenza into embi. Akwenzeki unembeza ungakutsheli usuke wazi noma ungaqinisa ikhanda kodwa uyazi ukuthi lento okuthiwa uyenzile ngempela. Manje lalela unembeza ukuze ukuthula emzini wakho kube khona. Awukho umuzo lokuthula onamanga. Mangabe kunamanga azikathi ukuthi ukhande impishipishe emzini wakho kodwa uma ufuna ukuthula hlukana namanga. Amanga ke iwona adala ukuthi sithi sihleli noma sihleli nje sibe singezwani. Okukhona okuqambele omunye amanga nje ayibulele imizi yabantu. Imizi ihlukene imizi ixabene ixatshaniswa amanga. Uma ungasuyeka amanga uzoba nokuthula emzini wakho. Zihlobo zikaThixo ngingene phezulu kakhulu inkonzo befanele ngiqale phansi kodwa ngoba bengivele ngezile enkonzweni bengizolalela nje izeluleko zohambo lwasekhaya lemphefumulo. Khaya lemphefumulo libaluleke kakhulu nongekho la nokhona udingeke ngakhohlwa ikhaya lemphefumulo ngoba ikhaya lemphefumulo likubantu asebafihleka sebesemfihlakalweni. Ngibona babaluleke kakhulu la noma ngaba kahlangane kahle emqondweni wakho ukuthi yini lokukhulunywa ngayo kodwa moyilandela nje kancane uzogcina uzwile. Mina ngitshelwe abangekho bathi uyosizakala ekhaya lemphefumulo. Ngangiphika nami lento ngiyakuphinda lokho ngisho noma ngasosile ukuphinda kodwa ngoba khona abangekho ngakusho. Mina ngangiphikile ekhaya lemphefumulo kodwa ngangayigxeki ngoba ngangithanda ithempeli livele nje phambi kwami ithempeli ngasabatha kulona kusesikhumbuzweni. Ngiza futhi kulona waziwa nje kakhulu lashintsha nje ngokuthi uShembe uyakwazi ukudala into engekho ibe khona. Yabona manje mawula ungathi sebuhleli kudale bani udala uShembe. Ngathi sebuhleli nje ongangabazi ngathi uzoqhamuka ubaba. Kudale bani kudala uShembe ngokuvele wathatha into nje wayenza yakhona kade ingekho wayithatha nje wesiyibeka wesiyiqamba igama. uShembe uyafika la noma inini wamboneza nje la ngeke 2 weeks back kade la uShembe. Kuphela ukuthi mayeza la usuke ngezile enkonzweni usuke ezobuzwa kahambe ngemoto futhi uza ngale moto engaziwa leyo bayiqhezile nje emgwaqweni. Amaphoyisa lapha ngizwa kuthiwa amvimba azama phambi kwakhe yahamba ngemoto angayazi athi hey wendoda ngena kanjani. Wagema ngemoto wathi afika kodwa athi ngeke udlule la. Ehlisiwe ndiyethi azolunguza valiwe. Yabo uyabona ukuthi usefikile ufike kwakhe kodwa usanda ke ngibekela abantu abalawo ukuthi bagada ngempela. 2 weeks back hayi usofa. Wangena usengile wesevezo wasebhuqawo. Amen. Manje uyathanda leli khaya umsebenzi walo muhle uyawemukela umuzi nje uShembe uyakwazi ukwenza into engekho ibe khona. Amen. Mina ngangiphika ngizolibona ngosuku engalibona ngalo sasikade sixoxa nabafowethu nje kwakuse nyangeni imbili ezintathu ezedlule ngonyaka mhlawumbe lodlula uqala noma lo yangisazi. Asibuzana naye kayikhala emphefumulo yini leyo. Ikhala emphefumulo thina sazi ukuthi ubaba wavulela amasosha emphefumulo yamasosha
lawa suke eMozambique, Zambia, Zaire, Swazini afele ekhambeni amasosha. Ayila thina sinayo baba ngisho afele eThekwini. Manje umuntu akukufe baba akekho owenza imistapho esiyaziyo. Bashada kusuka khokho washada nokhokho nomakhosazi akhe nobaba mkhulu washada nomakhosazi amathathu nobaba washada ubaba walo wamlobola kumaka ngamshado walo ngomdala wamshado uma wamlobola bakhipha inkomo yokumphoyisa wayise kwelanga weseshiyaka kangaka ngabe samfaka esifayini kodwa ngasakweleti utho ukuze ukuthi yakuyona inenzela kalula uma wabe seyifakwa ithini esifayini kodwa sikokhanga lutho savele ngisakhipha inkomo ngala ekhakoma nabo noma bengayikhiphanga khona sakwenza kodwa inkomo wayikhiphile nansi yakho oyiletha musulethi ngane yakho wayiqedile nje ukuthi wavela kumfaka esifayini engisho ukuthi usuka khokha akekho kweliba ukuthi isibonga zange sibe nenhlanganisela endleleni kwazi ukufika kuthini. Kodwa ke manje ke mase sithole lezi inkinga lesiyabonga hayi ake sizame ukwenza ke ngoba sibone ezinye izinto ezaziyo ezenzeke emndenini abanye bashona kanje asike silandelele sizozikhipha ke lezi zinto ayiyona inkinga inkulu kuthina hayi kuyo hayi asinayo inkinga yayo ukuthi nje into mayingakenzeki isingakenzeki kodwa hayi ngoba kukhona inkinga ibasasiphila amasela noma ethatha kodwa kuyasala. Manje ke kuyinto ezokwenzeka nje kalula uma isihlangene egazini izokwenzeka isihlangene ke mina sekuthi nje ayihlangene kwafuthi nawo ukuthi ke leni isihluphe ngoba isikwini woza nokuqa uma bekuthiwa ayize ngedwa nje ngabe ngithatha imoto ngizana kusasa manje kusuke kuthiwa batshele uthi uyabatshela uzobatshela kanjani labantu bonke labantu bakhuluma kalisuka nje abanye bayanuka usumnukile senilukile nalokho selenkulu inkinga ke manje ngizodlula kanjani kuyona ngoba kufanele sidlule lapho phela sesilukene khona ayisesukwenzeka le noma sesikhuluma ngokulukana ngoba sesiyokhuluma ngendaba zengabanye ngoba bakholwa labantu abanye abazuba nje ngamenzotuba sambe sogegisa amakhaya fanele kuqale ngempela kuba uthini ngeke ilungele into manje ukuthi ngeke ngithathile izimbu ngifake emotweni ngile nje la uma kuthiwa ngize nokukabalo kodwa uma kuthiwa ngize ngedwa ngahamba ngolanda kwengize uNkulunkulu akubusise ngizwe amen sotulane ngilanga inkonzo ihlala iphekiwe ayifunyelwe ihlala iphekiwe mina ngisenkonzweni noma ngingedwa noma ngangibona ngingedwa ngibekile imfindo yami ivele senkonzweni amen mawuthi ngikhulume ngikhulumele ngivele ngicabanga noma ngisenkomeni nginethe ngihlanganise ndawo bese ngibonga uNkulunkulu bese ngifake inkonzo ngingedwa wobona umntwana ngize ngijabelele uphela ukuthi ngijabelela ngaphakathi ngishtabelele uyamanje ngishtabelela manje ngishtabelelile hayi ukuthi ngishtabelela manje ngoba sengene enkonzweni kade ngishtabelele ekseni ngihlanganisa nalela sekseni futhi ngishtabelele ngoba ngizophatha inkonzo kuyakhuluma nje amen ukhuluma nje kodwa la kumina ngedwa manje ke ngisho ukuthi inkonzo cha ngiyilangazelele nje mangibona abantu kodwa hayi ukuthi ngisuke nginenkinga yayo cha sibe sihleli naye impela inkonzo kusho umuntu uNkulunkulu akusize akusise ukugula kwabangcwele ngeke ngisahlalele isihlabelelo esilulayo ngoba vele isikhathi sesiphelile sengizohlabelela u-203 Uba Nazaretha Yeah.
Amen.